Siyakhuleka Nganzokukhanya, siyakhuleka Nganyakamoya, Nzanganzangamoya. Siyabona-ke ama-comments, abanye bayayivuma inkulumo, abanye bayinokuphikisa, abanye bayingabaza. Ngithi-ke nganzakwethu ake ngisondele ngizoyicacisa lento ukuthi mina ngizile ngokuzemfundiso noma mhlawumpe ngizoveza ulwazi lami noma ngizojika abantu ey'nkolelweni zabo. Kepha mina engikuzele la ukuzokhumbuza abantu ukuthi bangobani, okuyiwona msebenzi wami engiwunikezwe uMoya Oyingcwele ukuthi-ke mangikhiphe abantu ey'vumelwaneni, abazaziyo nabangazazi, abangena kuzona bazi, abangena kuzona bengazazi. Uma ngabe sizokhuluma iqiniso linjengoba linjalo, konke lokhu okwenzeka emhlabeni kwaqalwa umuntu wenyama, ukuthi shuthi wayeholo bani, ngoba mimili phela imimoya, imoya ovumayo nomoya ophikisayo. Yonke leyo nto ngingabala ngisho eyezibongo, ngingabala ngisho eyamasonto, ama-culture, ama-spiritual spirits. Singabala njengoba namhlanje sinonkulunkulu abahlukene, sibakhonza ngendlela ehlukene. Yonke le nto yaqalwa umuntu wenyama owayeholwa umoya ophikisayo, ezodivayida abantwana bakaNkulunkulu, ngoba thina singabantwana bakaNkulunkulu simunye, we are one kwelikaMoya Ongcwele. Savumela-ke ukuthi bonke labantu savumela ukuthi inyama mayisihole isibusele phezu kwezinto zomhlaba. Namhlanje siney'ngozi ezingapheli, namhlanje siney'nkinga esihlangabezana nazo esingakwazi ngisho ukuthi singayixazulula kanjani, ngoba manduba phela kudalwe thina yonke iy'nxazululo zazikhona engase uy'cabange. Even noma kuthiwa siyalamba kwakukhona ukudla, even noma bekuthiwa siyagula zazikhona izinto uMoya Oyingcwele ayethena asiy'sebenzise, noma ubuhlakani balo moya ophila kuthina owawusinikezwa bona ukuthi uma ngabe sihlangabezana noma ngabe ingane eyimvelo sasikwazi ukuyilungisa. Kepha lezi zinto ngoba ziyizinto zokuvela asisakwazi ukuzilungisa manje. Iningi lihambe ebumnyameni, elinye lazi elinye lingazi. Kunemimoya ezungezile edlala ngathi, efuna iy'ndawo, efuna amakhaya, masiyangena kuthina. Kuyingakho iningi lethu ligijima seliyothwasa manje, liy'tshela ukuthi zineziphiwo, zingenazo iy'phiwo. Kuningi ngani zakwethu engisazobonisana nasko ngani, okungeyona inhloso yami ukuthi-ke nginijike, kepha-ke eyami inhloso kuwukuthi nihlambululeke, niphume kuy'vumelwano ukuze umuntu nomuntu akwazi ukuzwa ingelosi yakhe ikhuluma kuyena, ngoba umuntu nomuntu waphefumulela umoya kuyena, okuyisithunywa sikamenzi ekufanele simlekelele, simtshele okuyikona nokungekona. Namhlanje ngiyezwa kuthiwa khona isithunywa se-universe nesithunywa sasekhaya. There is no way, akukaze kwaba khona isithunywa sasekhaya, imimoya leyo. Namhlanje kunezinto ekuthiwa amadlozi engeke ngathanda okwamanje kakhulu ukukhuluma kuyona, kepha with no fear or favor, nayo imimoya leyo. Zonke lezi zinto ezenzekalayo manje zaqalwa umuntu ngey'nhloso zakhe, sagcina sesibhilivela kuzona, sesikholelwa kuzona, sesizenza kungafanele. Ngisho nalo kuthiwa uma ngabe wenza umcimbi imbuzi ifake ekhaya owaqala loyo wenza lonto imbuzi yakhala-ke, wawazi ngani noma mhlawumpe ummese wobuthuntu? Imbuzi yasiyakhala, imbuzi ukukhala kwembuzi kusho kanjani ukuthi umsebenzi uzohamba kahle? Asivuleni amehlo ngani zakwethu, masiphume kwizivumelwano. Siyabona njengamanje ake ngilinganise nje la kulo mhlaba esiphila kuwona, even namanje owesifazane akamshayi owesilisa. Angiphathi-ke kuqala nasendulo, owesifazane wemhlonipho owesilisa. Kodwa uyabona njengamanje umuntu ombethwe yisalukwazi
elwa nomuntu okuthiwa umbethe omkhulu like uma ngabe leyo nto ngampela iyimvelo noma umoya weqiniso, balwa kanjani? Asiyikhumbuleni thina ukuthi singobani, thina singingcwele, singabakamoya, asizenzi izinto zomhlaba. Uma ngabe bekuthakatha, bathakathi wena, bathakatha ley'vumelwano owangena ngaphansi kwazo wazi noma ungazi. Umoya awuthakatheki, akekho umuntu onesabelo phezu komoya. Akekho noyedwa umuntu onamandla phezu komoya. Umoya is a creator, umoya ukaNkulunkulu. Uyabezwa abanye bethi uma ngabe ngithi isithunywa uNkulunkulu, bathi ngikhuluma into engekho. Kanjani? Ngoba uma ngabe uzela ingane uyibiza, ake sithi igama lakho uThemba, uthi uThemba Junior, okukhombisa ukuthi ingane eyakho, uThemba omncane, iwuwena. Kodwa uma ngabe ngithi mina isithunywa ngoba umoya owaphefumulelwa uNkulunkulu, sekuthiwa akuwona umoya kaNkulunkulu, akuyena uNkulunkulu. Kanjani? Ngoba lowo moya uwuNkulunkulu, uqhamuka kuyena. Kuningi-ke iy'ngane zakwethu esisazoveza, kodwa inhloso njengoba bengishilo ukuthi abantu bahlambululeke, abantu baphume kuy'vumelwano, bangasabi. Ayikho into ehlula umoya oyingcwele. Baningi nalaba abahambile bayothwasa kodwa izinto abay'boni. Abanye sekuyi-content kubona, sebegijimela ukuhamba emanzini kodwa abasebenzi. Awuboni ngani ukuthi khona into e-wrong ebengafanele mawuyenze noma mayenzeke phezu kwempilo yakho? Ngithi mina ungasabi, woza ohlambululeka, woza ogezwa leyo nyama yakho okuwumsamo kaNkulunkulu, ukuze umoya oyingcwele ukwazi ukukhuluma kuwena. Ngoba ley'vumelwano esiphila ngaphansi kwazo yizona lezi esisenza ukuthi ingelosi ingasizwa. Awukho nawe uqobo lwakho ngeke uhlale emzini ongcolile. Nomoya-ke ongcwele awukwazi ukuhlala kahle kuwena, wena uyikhaya lakhe azakhela kulona, kodwa useyakubanga manje ukubanga nomoya ophikiswayo. Masingavumi ukumanipulathwa umoya ophikisayo ngezinto ezazingekho, even ama-cultures, into eyayingekho lento, yinto nje eyayingekho leyo, eyadalwa umoya ophikisayo. Nazo iy'bongo yinto eyayingekho eyadalwa umoya ophikisayo, ngoba nakhu ufuna ukunakwa. Masivuleni amehlo, masiphume kuy'vumelwano zomhlaba nezinto zomhlaba. Ngikhuluma even nangamasonto, ayengekho amasonto. Emasontweni baze bavumisane umoya, bavumisane inkosi, bavumisane uJesu, bakhethisa inkosi. Umoya oyingcwele awukhethwa, uzikhetha wona, ukukhetha wena, iwona okukhethayo, iwona owakhetha wangena enyameni yakho okuwumsamo wayo ukuze wena ukulekelele ukuphila kulo mhlaba, ukupha ubuhlakani uma ngabe ugula, ukupha ubuhlakani uma ufuna ukwenza izinto, ikupha ubuhlakani ubone imfihlakalo, ukuhola ey'ndleleni zokulunga, ukukhombisa okuyikona nokungekho. Nanko le ndaba zey'kole lezi zakhela ukuthi zicindezele yona le ngilosi, ngoba namhlanje siyayiphikisa uma ngabe ikhuluma izinto. Abantu asebefundile bayiphikisa kakhulu lo moya. Namhlanje kuthiwa umqondo wokucabanga, umqondo akuwona wokucabanga, owokureceive-a lo myalelo oqhamuka kuwe, kuyo le ngilosi. Uma ngabe uthi wena ufuna ukuya endaweni, ikutshele ithi no, ungayi lapho, wena uthi umcabango wakho, kanti akuwona umcabango wakho, iyona ngenhlanhla yethu le ngilosi ingunaphakade. Ikhona, iyohlezi ikhona, kuwukuthi izinto zomhlaba ziyayi-overpower. Namhlanje kubusa abenzi bobubi emhlabeni, yingakho umhlaba unje, kudominate kakhulu umhlaba kaNkulunkulu, kodwa ubuswa umoya obumnyama. Yingakho ubona izinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo. Masibuyele kuthina, masizikhumbule, we are not awakening, we are remembering who we are. Ekuqaleni la sadalwa khona i-creator, hhayi la sazakhela khona ubuthina, sazakhela khona imsamo, sabalekela emasontweni,
nakhona emasontweni kudlalwa ngathi, uzuze ubone ukuthi ayikho lana. Emasontweni balala khona abefundisi benza iy'nkohlakalo, okukhombisa khona ukuthi nakhona lapho yindawo engafanele thina engabe asiyazi. Yonke indawo ezakhiwa umuntu wenyama akufanele ngabe thina sikholelwa kuzona. Thina sikholelwa kuNkulunkulu ophila kuwe ngaphakathi. Masenze okufaneleyo. Angizile njengoba ngisho ukuzoqeda ipapa loboya abantu, kepha ngize ngokuzokhuluma iqiniso. Ngimbulele abantu bakaNkulunkulu okuyikona. Ngikhumbuze abantu bakaNkulunkulu ukubona. Namhlanje sinonkulunkulu abahlukene, amaSulumane akhonza ini abakhonza kanje. SinoSathane oyedwa kodwa uNkulunkulu baningi, ikhona into enjalo. Mayisibukisiseni lento. Siyabonga.